Isigcawu samashumi amabili nesikhombisa sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavunda esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 1. Kusebusuku kodwa unyezo khona. Ungacosha inalithi phansi. Uma zakungena uyahefuzela lapha kwaSithole ekhaya konina, owanele wambona wadinda isikhulu sililo umuntu omdala ekhala kabuhlungu bona nje ukuthi indaba kaMazwakhe imvusela umuntu. Kakwesokudla sendlu ezigqikini ezingasemnyango kuhlela umalume kaMazwakhe uJobe bese kuthi ngenhlana kwakhe kube uyise kaMazwakhe uNtuli, kanti ngakwesokhohlo kweneba umalumekazi wakhe okaSotobe kanye nonina uMasithole. Yize noma umlilo wabo usulotha sekuswela amalahle kuphela, kodwa kwakucaca nje ukuthi bangunge wona. Kusobala abantwana sebelele kwaze sevele isebusuku manje. Akhala zabe nesilibibithwana uMasithole owayeselele ikhanda ligonwe ngumkamne wabo uMasibiya emduduza emncenga ukuba sale segwinyinje. Kodwa ngomuzi kayihlo Mazwakhe ebheke phansi ezesula imvula ezinyembezi nesikhafa esigqokile. Umuzi woyihlo omkhulu mntanami. Nisho ukuthi kodwa beningeyenze lento enigcine khona lapha emahlathini nasemfuleni ingane zami. Kuyini ukuba kuzoxakaniseka thina sibe singabazali sinizala sihlalele kahle kangaka emzini yethu selwimpi yokukhulisa nina? Ngoba senzeni ngempela Mazwakhe ukuthi sesingaze sijeziswe kangaka? Ngaleso sikhathi uMazwakhe lokhu ebheke phansi njalo egobodisile ubona nje ukuthi iyawesina umndeni lento. Hayi yobe dadewethu, kuyiqiniso kubuhlungu futhi kubo kwenzekile. Umalume kaMazwakhe uJobe, kodwa ngiqinisekile bekungenhloso yakho mfana. Nawe nje Mondise sewenziwa ubuhlungu benhliziyo yokulahlekelwa yikho konke obunakho nemfuyo yomyeni wakho-ke okuyimanje intingaze entabeni. Kodwa iqiniso ukuthi uma kwenzeka izike ezinjengalezi zokubangwa kwentombi akekho usukazi ukuthi umbango uzofinyelela kusiphi isigaba. Cha, uqinisile umlamo wami. uNtuli uyise kaMazwakhe eshaya isikhwehlela. Silandelile sonke futhi-ke sayibanga nje intombi ekukhuleni kwethu. Kanti-ke iningi izehlo nezigameko ezenzeka la insizwa zibanga khona intombi kubandakanya nokufa kwabantu. Kodwa-ke hayi, lokhu kaMazwakhe kuyangidida mina ngoba le ntombi kuthiwa besikhethiwe le kokukwabiyana elokuthi-ke lo wami ekhomba uMazwakhe. Ungenaphi njengoba sebegcwaneka nje yena nabangani bakhe behlasela umuzi wendoda befike benene bulimbangi yakhe uba bakufundephi? Kuyangibhida mina. Bheka nje manje impi eyigodi ingasuka noma yinini emvini kokufa kwezinye zezinsizwa zasemgazini okwenzeke namhlanje kuseni. Usethule manje uMasithole kodwa unesibibithwane usalokho egone njalo kuMasibiya. Uyaphila kodwa mshana uJobe ezama ukuziba le ndaba ebhekisa kuMazwakhe. Siyaphila malume, lokho kungasho lutho. Akukho mpilo-ke kodwa uma sesiyaluza kanjena abazali bedideke ngalolu hlobo. Impilo ayikho uma kunabantu abazoyingenela nje bayigcwanekele kwesenkosi yethu ngoba nakho nje kuthiwa bona bese bekhonjwe njengabasemdlini. Bekhonjwa ubani sikhona thina siyizinsizwa nathi sesifunda? Abuyise inhlonzo uMazwakhe ashwaqe ngisho ebusweni. Aqwebula amehlo uNtuli. Nakho bengakazi amuzwa uMazwakhe ekhuluma ngalolu hlobo ngaphambili. Yebo, ngiyavuma kubi njengoba umuzi kababa mkhulu sewumlotha nje. Kubi njengoba ubaba esehamba embambe ekhweni lakhe kuhle kwesehluleki nabantwana bakithi bebencikiswa sengazi ukuthi bazalwa yini. Yiyo yonke into efuna ukulwela leyo malume. Usemi ngenyawo manje uyayaluza lapha endlini. Ngiyaxolisa kakhulu Sombisi ebhekisa kuyise. Kodwa-ke njengoba uhlalusho nje khehla icebo lizozakha. Ningakhohlwa amakhehla nani boma ukuthi njengoba sikhula nje nisinikeze imiyalezo. Sikhula nezicelo ezivela kunina zokubheka imindeni yethu imindeni yenu esiyoyizala kanjalo nezizukulwane ezizayo. Ngakho-ke kubalulekile ukuyikhethela labo esiyokwazi ukulwa sivuka nabo esikhathini esizayo. Abantu baba bangeke ukubaleka basihlanganyele nezethu. Abantu baba bayoyiphatha ngesinono nangobuhlakani imizi yethu.
uthanda lukhulelwa ke Sompisi. Nami ke ngikuleso sigaba la ngimele ukufukamela ngivikela iqande liyochamisela isikhukukazi esiyoba unozala wezulwane nezendlu kaNdlela yakusasa. Uma kumele ngikufele lokho engikubonayo nengikuzwe enhlizweni yami ngikhululeni. No baba mkhulu bayilwela yonke lento. Ubaba mkhulu uNdlela kaSompisi namanye amaqhawe kaZulu afela lokho ayekholelwa khona. Kuyini ukuba thina sifuna ukuphilela singekhona? Sibe izigqila zezinto esizikhethelwa ngabantu. Ngiyaleleni la ibutho lihlangene khona sihlangane ekseni. Kuthuleke lapha endlini emveni kwale nkulumo. Induni bithe kuzohlanganelwa enhla nehlathi nolila ukuze babone kahle nalabo ababhema uma bengena kulesi senkosi. Kuhle khona ukuthi ube khona kulomziliswano ngoba bekungebe kuhle ihlangane ehlukana ungazange ube khona. Leyo nto nje iyodwa bizosiqhathanisizwe bese yodingiswa nokudunyiswa kule ndawo. Esikoleni uzokwenza njani mshana? Kubuza uMasibiya umalumekazi kaMazwakhe. Hayi, shiya indaba yesikole manje nkosikazi. Isikole sani lesi sizwe sidinga insizwa? uJobe umalume. Awukho pheni elingakwazi umntafu. Mshana, thatha la. Egoba ehoshikwa esikhumbeni esiphambi kwakhe. La, uyohamba ubuye. Maningi amadoda aphansi kodumayo ngawo nje. Eshe uphendula umkhonto wakhe. Umangelengele lona. Awuphimisela amathe abese udlulisela kuMazwakhe. Mlamo ebhekise kuNtuli. Khipha igama iyahamba manje ngani? Cha. Akuhambe kahle ke manje ndodana. Umvelinqangi oyihlomkhulu amathonga nezinyanya zakini ezabele kuwe mazikusingathe zikuvikele kulomsebenzi wokuvikela isizwe. Wembathe zona kuhle kwengubo. Ubuye sewuyiqhawe nje. Asukume uNtuli akhiphe okusadoshana ephaketheni elingemuva. Phema lapha. Bese kuthi leli ibhodlelana ulibophele eqolo kuze kube impi yaphela. Nkosi yami. uMasithole ekhihla isililo. Ngiqale ngashelwa umuzi wendoda. Manje sekuzoba indodana yami. Konke lokhu kwenzeka nje ngoba kuthiwa kuvikela isizwe. Ngenxa ke yomuntu wesifazane. Abekho yini abantu besifazane edolobheni la ukhona Mazwakhe? Abekho. Dadewethu, ingaphezulu kwakho. Angiqinisekisanga ukuthi uzoyiqonda. Mhlawumbe vele bekufanele siyixoxele ngalelaweni labafana mlamo wami nawe mhlana ngoba ulimi lwalabo abantu lubi. Kwesinye isikhathi bangaze bakhuluma izinto ezofika zenzeke le phambili. Wozani siyokhulumela ngale. uJobe umalume nebala baphume bobathathu uJobe uNtuli noMazwakhe belandelana. Asale isikhihli isililo nina kaMazwakhe. Besaphuma nje eminyango Memfu iviyole insizwe eqhamuka igijima. Sanibona Mazi, sizwele ukuthi usofikile. Ungabusapholisa amaseko ndoda. Sekusuke sinamathambo lapha enhla komfulu sakho njengoba siseyikhwelene phezulu njengoba sikhuluma nje. Yizeke noma zithengana kodwa ke ngenxa yobuningi balabo abafa kubuka sengazuthi lezi zangakithi ziyayalela zikhomba ukuhlela. Ngikhuluma nje impi seyilapha kade nomfula manje sikhuluma nje. Silokhu silehle njalo sisuka enhla na phezulu umfula. Balishiye sijozi lapha abafa. Hey, ngikhuluma nje uNdoni uzwe lakhe uphangifa sebelele angeke uphinde ubabone mfowethu. Yiza phela. Yiza siyoqinisa izimpondo zempi kanjalo nasekhaleni la. Basuka bengasavalelisanga baphela esithubeni. Amakehla asale nkemile lapha egcekeni.